Uma kungumcimbi omkhulu ovame ukuthanyelwa izinkumbi zabantu, yikuphi ongakwenza ukulawula isimo kulezikhathi ezinzima zokulwa ne-coronavirus. Izindaba ze-SABC zivakashele emshadweni obuse Polokwane eLimpopo ngeMpelasonto ukuyothola izimpendulo. Kuboshwa ifindo likaSofa Silahlane. Kulandelwa yonke imithetho yakhona, umehluko ukuthi kunemigomo elandelwayo ukugwema ukubhebhetheka kwe-COVID-19. We're obviously taking necessary precautions and we are making sure that, as you can see, me and my husband are sitting apart today. This we always use. Ngisho nabasinayo bedla ngoludala nabo balandela imithetho ngobunjalo bayo. Kepha ke ukulawula isibalo sabantu kube umqansa. When we arrange this wedding, we arrange it for 20 per table. But after the virus, we felt that at least each table should have 6 people. Naphezu kwezinhlelo ezintsha ukunqanda ukusabalala kwaleli gciwane, kepha ke bekuwusuku olukhulu kumkhwenyana nomakoti.